Hi there, Salmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembo. Eyisilungisa iphutha lawe guys. Kule group yethu okuthiwa thina sibhitha because sibuka ezinye izinto ey'semakhoneni. Kusho ukuthi-ke lana guys sizophakamisa abalingisi abakhulu lapha kuthando nesithembu. Lo yabuza iWorld bakuthando nesithembu angiboni bumile ngaphandle kwaMangwabe noMayini noSneh. Namanye-ke amakhosikazi singawakhiphi ngaphandle ukuthi manje sekukhulunywa nge-support kakhulu kuleli khaya zisho njalo because uthando nesithembu umndeni kuye kube sengathi bangaphandle ayikho into abayenzayo. ULwesine noLwesithathu alufani nje ngehora lesingakwe guys konje u-8 u-8 ngasizolo uthi sengikhohliwe hayi bo ngiyawazi sengikhohliwe. ULwesine noLwesithathu awufani kithi ngapha ngeso le-viewers lama-viewers ngenxa yaMangwabe noMayini noSneh mabesethe gqa. Kuyindaba eyivelayo lapha yakuthando nesithembu kuMzansi Magic ngo-8 ngoLwesithathu nangoLwesine zenza ukuthi singakhohlwa uMayini noMangwabe. Kuma-trending list ko-Twitter, ko-social media kulobu kubatshazwa izinto ey'hlukahlukene. Abanye bakhuluma ngomona, abanye bakhuluma nge-bitterness, abanye bakhuluma ngesithembu, abanye bakhuluma nge-healing yakhe ngoba uyingxenye. Amanye-ke amaphutha enziwa ama-production house baye bekhohlwe ukuthi bamile nje ngenxa yethalente. Manje bengithi awusukume-ke nokuphakama nokuphakamisa le thalente ngoba iy'moto ziduma nje kune-show ephakeme ngenxa yethalente. Le nto ifana nani laphaya kwi-record label. Ngiyenzile enye guys ividiyo ende kunale ukuthi nje le ngifuna ibe manqambi. I-record label ugijima nje umphathi, ugijima ne-artist, ugijima nalo one-voice. Into-ke ezofana nalaphaya ku-TV show. Sigxeka nje, sikhuluma nje, sireviewa nje, kukhona ohlala phambi kwekhamera wafaka i-make-up. Ngeke ngibone kuyiphutha-ke ukuthi i-record label uma isidla kakhulu bekhohlwe ithalente. Yingakho gcina i-South Africa isishayisana ngey'fuba seyima esayidini lomculo ngoba i-South Africa uMzansi abantu basuke bazi kakhulu ithalente kodwa i-record label ibikhona. Bengathi-ke no ebulungisweni njengoba kuwumndeni o-preach-a nge-unity ingangahlukaniswa lento ukuthi ngesikhathi sishayela ihlombe aba-behind the scenes siphinde sishayele ihlombe nalaba aba-on screen ngoba thina ngo-Thursday sizosho ukuthi uMayini wenzeni and i-viewership ikhona ngoba uMayini ukhona, ngoba uMangwabe ukhona, ngoba uSneh ukhona. Ezinye izinto azisididi kakhulu. Mase-ke ngesikhathi izinto zanda ne-viewership ye-TV show yanda ingoba uMayini uyithalente. Kodwa manje ngoba sesisuke singene kakhulu umoya we-fan base sazi ukuthi uMayini unomona kuphela. Asisayiboni ingxenye yaMayini. uMayini uyithalente. Kukhona u-director, kukhona uMayini ngoba uMayini akekho behind the scenes. Uma mhlawumbe sekuthiwa abanye bayasebenza abanye besazi ukuthi i-production house izowa malingekho ithalente. Siyaphakama-ke nokuphakamisa laba abawu-best actresses, o-best bani, o-best bani okunye. Angisazi phela isiNgisi guys, isiNgisi siyangiphoxa. Nginane-flu kodwa bese ngisho nje ukuthi engathi ngiyabhalansa. Yazi ngenzelani ngoba umndeni phela. Asibazi thina abantu aba-preach-a into kuphinde kube yibo abayihliphizayo. Bathi i-unity. Hayibo ngeke sikwazi ukudelela uMangwabe noMayini. Siyabadelela mase kufike into abayisho ngoLwesithathu nangoLwesine. And mase sizobala ukuba relevant kwe-show akasali. Masibala ukukhula kwe-brand uthando nesithembu abasali. Mangasenzi kanjalo.
Mase sikhuluma ngokuthela upetrol, kuze kube khona phela nemali ezofakwa kuthela upetrol. Umayini noMangwabe bayapheka, baya-unpack-a. Lokho sikubambe kwi-T_V show. Manje sisuke lento befune sigxile esayidini elilodwa. Hayi bo! Bese ngisho nje ngoba awekazana khumbula oFerguson Films beyixabana kunjena uMambalwa. Nakhumbula uDJ Sibona Imthuka, nanimthukela ukuthi ithalente niyalazi. Yena u-behind the scenes. And yena mayeba behind the scenes ebhizi nethalente noma ngabe u-coach, akangakhohlwa ukuthi uno-petrol wokuma, unendlu emayo because umsebenzi wakhe uyaqhubeka ngenxa yethalente. Iyasebenzisana lento, iyahambisana ngoba uzophrojusa ini lingekho ithalente, uzodirector ini ithalente lingekho. Bangasenzi kanjalo, ine-flow guys, sengiyasho nje. Nanokuthi-ke lana-ke umehluko ko-DJ Sbu noThando Nesthembu, laba bakwazi uku-replace ngoba bona i-reality into yabo. Bewumndeni nje, inkosikazi nonkosikazi une-position yakhe, une-contribution yakhe. Manje inkinga masilalela iy'nganekwane kakhulu, singaze sicabanga ukuthi uMayini noMangwabe abenzi lutho. Kanti basebenza, bayajuluka njengoba bekuThando Nesthembu. Ingakho phela wena ukwazi ukuthi uMayini unomona, ingoba umbonile kwi-screen. I-Bombastic side uyibone kuMzansi Magic. Wena ngesikhathi ubuka uMzansi Magic imali yangena ngoba ubona inhliziyo emnyama kaMayini, angithi. Manje-ke loyana-ke ophambili usebala imali, yindaba amshiye ngaphandle, yindaba bengasho ukuthi nje siyabonga nge-success. Nento esezisivelela uThando Nesthembu bayasiphoqa. Yabo the more besiphoqa kwelinye isayidi, siya kwelinye isayidi, siphambana nabo. Mase kuthiwa thina-ke sinojelijeli, sinojelasi, kanti cho. Neshow masiphela zibhala zonke leza zinto. Kodwa phela kuze kube khona imali ya-petrol kwenzekeni, ukuze kukhokhele ilona kwenzekeni, abasho phela ngoba nathi sizovuma. Kodwa makusawuThando Nesthembu olenzela laba-famous sabazi, bangena ey'ndaweni ey'ningi, uMayini noMangwabe akasali. Bethanda-ke bengathandi ngoba iqiniso lelo. UMacele ngingambali, uhlezi webala uMacele kwi-support, uhlezi webala. Mina bese ngisho le yebhizinisi yabo, leli liwu-Zee-World. Leya-Zee-World wakuThando Nesthembu. U-Zee-World wegazani yazi leyo channel yo. Baphinda into eyodwa. Wegazi laphayana ungaze ucikeke uma ubuka ama-shows aku-Zee-World. Baphinda ngisho amagama. Yabo laphayana ubuka ishow Monday to Friday. Ingane izokhala Monday, ngisuke ngitshela ngama-episode aku-Zee-World, ama-shows akhona. Uthole ukuthi i-TV show le, ingane ekhala Monday, i-episode yangu-Monday ingane iyakhala, nango-Tuesday ingane iyakhala, nango-Wednesday iyakhala. Baphinde into eyodwa, Thando Nesthembu. Kodwa ngoba thina sifuna i-entertainment ngaleso sikhathi siyabuka. Manje ngeke sibashiye ngaphandle, njengoba nje sisuke senza kubaculi. Umculi siyamazi ukuthi ukuyiphi i-record label, kodwa lento esenza ukuthi sifile i-voice, ingoma, indlela umculi abeka ngayo imizwa yakhe kwingoma. Manje uma uDJ Sbu yena esenemali eningi, usefuna ukusitshela ukuthi kube uye kuphela. DJ Sbu, niyakhumbula nenithi uDJ Sbu nizomgunda? Ningangicebi guys ngendaba yethu lo sodwa. Niyakhumbula nanithi nizomgunda uDJ Sbu nidiniwe? Ngoba nani-support ithalente. Manje akuhambisani. Kanti kulo mndeni bona i-unity yami bayikhumbulani? Baba anyway guys, khona bazoxabana nami ngiyayidlalela kule video, ngiyadlala. Bye bye.